Shefi. Awuzithanda leso. Eziyala ubhosha lezi kubafana bafana. Kanjani ngama? Kuwo zokutshela ukuthi kanjani. Mina ngifuna ungitshele asibhoshisanga kwi last game yethu. Zale kwaphela ubhosha. Asibuyanga negoli uFoster kababhoshisi. Hey, and then sabuya sadlala nePanama. Zala ubhosha nazo. Sadliwa nokudliwa. Kanti izibhosha nini? No, into engibonayo wena mngani wamshani uyayibona. Uyabona kulapha bafana kufanele uba hanikeze lento leyo. Angithi le genge na uthi uyayibona isaqala ngithi ukungena la esquadini. Yabona kulo mdlalo lo abavule kuwo lo wefriend ne. Into engiyibonile la ngizoqala ngoFoster. uFoster lo umgadli wethu acela ukuthi umqeqeshi athi ukuthi ukumbeka phansi kancane ngoba uyabona mfowethu uma umgadli sizodlala ama-friend kanje. Kufanele ila sibona khona ukuthi ngempela la siya khona uzosinika lento esifunayo. Uma mfowethu uzoshaya ipenalty ngale yandlela ozoyishaya ngayo mfowethu ungabi neconfidence mfowethu. Into ayengayo uye ngokuthi yena uyoshaya ipenalty ngoba yifriend kanti akazi ukuthi mfowethu ingasikhathi simpheka sifuna ukubona ukuthi la siya khona uready kangakanani uzosinika lento esifunayo. Bese ngizalana ke mfowami ngiyanizwa lokho niyababala ngifuna siphingele la kusibisi ngibhakaniya abafethu niyangibona ngiphelele bodlela ngiqedile kodwa ngifuna impela emaqinisweni sibuke ukuthi ngempela ubhodlela ukufanele ilegends legends liyasinda le squad emuva njengoba enokutatazela kanje ku Pirates okwenza amaphutha uyacabanga ukuthi lapha na ku squad ukuthi akufuneke phutha iMexico iyasheshe emuva uyakhumbula mhla sidlala neMexico ukuthi labafana beshesha kanjani ukhona lokuthi Diego Folen uFolen 2010 no Sanchez Dos Santos lokho okufishana na kune generation entsha uyashesha le ndwana uma ukhona hospice lapha emuva mfowethu kodwa ngoba ikhona lento abathi TLB Dos Santos umbekezeli into ezobathi nenqe ufanele bemphushe bembeke lapha ku4 bese ke iTLB igadela umzila wayo ngiyacabanga ke lapho ukuthi hayi singanqoba ngapha ukusuka uya phambili so shuthi lezi ze Mexico ziyabhosha kule game iMexico na kanjani mfowami kuzofanele abafana bayidlale ngomqondo kuzofanele ukuthi first 5 to 10 minutes ba hurry the game 5 10 15 ba hurry the game 20 ukuya le kufanele benze iqiniso ukuthi sebeyazi ukuthi bazongena kuphi ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngichaza mfowami njengoba ngine esikhiya lapha iTLB uyibheke ayidlali ibhola phela ibuye ibakhoshe labafana ibuye ibabonisa ukuthi leadership engithanda ngayo ukuthi nalikhona ibhande uyakutshengisa ukuthi ibhande lani ngoba ngaphakathi suke kungadlala umqeqeshi angitshele something nginombokazi la Nkosi yami unika umbokazi lelibhande or unika Williams liyakubala lelibhande yabona ukuthi TLB ngabe yami imfanele ngokungale bese ushaya khona lo Williams imfaka kanjani empela esquadini angithi kuthiwa experience yakhe kwi-international stages udlale kwi-AFCON simbonile kubafana mina ngimbonile consider kubafana ngimbonile engazami ke kwiZimbabwe ethola ama clean sheet mancane esquadini alapha koLesotho koZimbabwe but uyakhumbula lo mfana eshaya 5 iFrance nguMbappe eshaya ngenye into ekhevile kwenye friend lapha yile into engiyishoyo ngoba nasibuka ake sikhulumele iqiniso ngisaphinda ngilibhakaniya imshenge impela ugoalkeeper wakho ulikhosi ugoalkeeper wakho umshiyeleni ngempela yazi mfowami kukhona umuntu ongekho fit enough eqenjini lakhe kodwa ufit enough esquadini uyabona ngabe ungilethele uPeterson bra wami ngimtshela ngempela emzansi ukuthi engiyokutshela ukuthi ngizobuya nayo ngingangabazi but uconsistent ule mina ngiyamangala ukuthi iconsistency ayihambi neform na ifane ihambe neform la ngizomhlaba umqeqeshi wami lapho awenzanga kahle ngathi ubonela ivindi ngempela ukuthi ushiye impela le ugoalkeeper loyana ngompela nje uma ngichaza ukuthi uPeterson siyabona ngifuna ukuthi sichaze sibuke impela ibhola ngoba sibuke njengoba ngisachaza ngilibhakaniya kodwa uyawenza umsebenzi omuhle naye umfana wami lo ushayini njengoba esemphucile uWilliams ama clean sheet
usemshiya nga3 kodwa wena ke Gross usabhilivele kuLiam. Uyabona ukuthi ke kufanele ukuthi sizama ukubonisana khona lapha. Ngizacela ukuthi ke mina ke ungiqalile ngoSipho Shane sibone kule game yeMexico ukuthi kuzohamba kanjani ngoba kuyachaza njengoba lo muntu eno clean sheet kungakori kusho ukuthi akukoreki lapha. Ugosi ingathi ugosi uphelezele lapha ya because of everyone uzokhuluma ngoSipho a compare noWilliams. Ugosi kanti uthini ngayo ugosi uphelezele lapha ya uphelezele i-team akaphelezele. Kukhona into engincomile. Uyadlala lo mlungu lo usho lo weShips. Lo ugosi lo welokunjani ugoalkeeper lo wesiwelele. Unozinto wesiwelele. Yeah. Cha. Unozinto mfowethu ngiyambona na ukuthi lo wesiwelele ukuthi nako unako lokho nkabi yami ukuthi uza kahle uyayithola nkabi yami. Kodwa mina nje hoba bese ngibone labo okhipha phela ababili abane potential. Njengoba ngithi uPeterson ngiyolo ngikhalile ngaye noma bangamshiya ngizocela ukuthi requestele nakuthi indiza baye. Kuthiwa ukhona lapha ya kumele kuzomaphepa because uhambile. Ukhona but as a fan lapha ya. Hayi. Ukhona as a fan lapha ya. Lu ungisiphutha lapho. Ngicela ukuthi ke angabukeli angagcini ngokubukela ngimcela eground ngempela uma ngempela siyifuna ngempela ukuthi iWorld Cup ilale la. uPeterson ke ngiyamcela eintini. Uyasebenza asiyekeleni bafowethu ukuthanda bafowethu asenzeni into okuliqiniso uyadeserve uPeterson ukuba sesquadini. So ugosa fake injury kuthiwe akasenodlala so we need ukuthi a replace ngoPeterson azodlala. Cha angifuna fake mfowethu ngifuna mina iqiniso silibeke uma umuntu into imfanele akanikwe kungayi ngama favoritism uma umuntu ushayina ufanele ukuthi ngunike imendlela zakho shayina angunike shayina ngingazigodli ngoba mina ngiyaziwa ngumshefana noma ngiyenzela ifavor cha into nayibheke wena ibheke wena nje kuzokwazi iqiniso libe msulwa Nkosi yami. Awu mshefana la umshefana sibabhoshisa ngabani ngo1-0 ngo2-0 ngo1-1 benza kanjani abafana? Yazi ngizofuna ingenzele kanjani bafana ngifuna nibashaye yazi la abatshela khona ukuthi labantu bawinini ngenzeleni kanje ngisanitshela ngicela u10 minutes ningibhekele bona ukuthi bazama ukukhandana khona lezweni labo angithi njengoba basezweni labo iMexican shili ningipheleleyo upelepele usezweni labo banikele into yakhe ezweni labo nina nibone right kule game lokala ngibhoshisele nibona bafana noma ngabe ningabanika nje uthunini nje bafana angifuni bakona ngisho nelilodwa bezobona ukuthi azange kuzodlala izodlala ibhola la ucabanga ukuthi kusene Korea lapha ya asizoloko sibheke iMexico kuphela ukusuka kwabo lapha ya kuzoba nzima kakhulu and iMexico amachance ukuthi izoshaya zonke lezi zezansi maningi kufanele baqale lapho njengoba ukuthi ziningi ingadla ngahle njengoba nathi singene lapha kusho khona ukuthi siyingadla ngahle kungeke sibe lapha singazona ingadla ngahle ngizocela ukuthi sibonise ukuthi sikufanele ngempela ukuba World Cup aningenzeleni kanje bafana ngiyabona niya injabulo ukuthi niku World Cup ninako lokho kodwa mina into engizoyicela kini ukuthi ke ngenzeleni iqiniso ukuthi ningasebe enijabula kakhulu ningathuki futhi ukuthi hayi sengibiziwe esquadini bazothi cha yenza into yaziyo udlale nje ukhuleka ibhola olidlalayo uzongibamba umlomo ngumshefi yonke into izohamba kahle. Mshefi, do you think ke ngibuze nje okuncane mshefi, do you think mshefi le ntwana borile ziyabuya la after World Cup? Hayi ukuhamba kwazo lokho urili vele usesele ngale uthene gibela bathi mbani ungasabuyi uthatha into zakho ngoba useyafuneka ngale. So le nto ayizo affecta le team in terms of ukuthi le ntwana zidlalele ukubonwa zingadlali as a collective. Yipi i-team ezoyibulala Nkosi yami ibhakani yaphela Nkosi yami bawuthi bazobulala cha akusilele kamfuke ngeyedwa akusilele kabantu lapha yena ngikhipha upelepele ngifaka upelepele ngikhipha iKariba Chao ngifaka esinye Should ukhipha upelepele o red ufaka upelepele ohlaza ngithi kuyafana kuyababela kuyafana already nabehamba ngithatha futhi okunye la okuncane ngizokwazi ukuthi ke izinto zikwazi abafana beqhubeke bengana italent phezulu talent Nkosi yami. Uyibona kanjani phela kanjani igame mshefi na igame nasi score uyibona kanjani igame ayiphela? Hayi ngifuna nje kwa abhoshisa ngo2-0 enganakanga nje Nkosi yami ngifuna ukuyikhatha uthumela ngabani lapho? Hayi phela kubani obiza amaphoyisa
ubani obiza amaphoyisa mtshela wena bafethu khona umfana simkhohlwana uMaseko uCream uyambona uMaseko ukade eoverlapper umfica ku7 ukhona umfica ku11 bafethu left and right there ngicela sikhulume iqiniso uMaseko bafethu uMaseko bafethu left and right lapha uyileya mfowethu unzima mfowethu ngicela ukuthi uqhubeke kanjalo ngiyanicela mfowethu yabona mabephethe uMaseko mfowethu umlemi ikhiya asejele la ukuvula kuvaliwe ke lezo nkosi yami izinto nje ezizobhoshisa abantu ngithi mina Mexico nawu umlayezo wami ngumshefana nizobhosha upelepele ngakini abafana bawuphethe azowukha ngakini vele ngoba into ozangakini vele upelepele kugcwele lapho eMexico Mshefi amen kuthiwa ikhosi lihamba neMexico ikhosi uthini ngaloko kuthiwa lokho ikhosi lihamba neMexico Kaizer Chiefs ihamba neMexico uthini wena ngaloko angiqale lapho wena uhamba nani ngoba nawu uyikhosi hayi Mshefi ukuthi hayi kuthiwa ikhosi lihamba neMexico wena uthini ngoba phela nawu uyikhosi no Mshefi mina Mshefi ngiyala lapho because of mina ngisupport ifootball mina ngithanda ibhola so mina ngihamba nabafana basekhaya this time but uningi lamakhosi luhamba neMexico achazeleka chani alijabulanga ukhosi alijabulanga basekhaya phela nina njoba niyikhosi abafana bangakini yiMexico usho ukuthi amanye bafana abafana njengami mina ngiyasho ukuthi ngihamba nesquad ibafana ngihamba nebafana mina uqedile ngiyenza nani for bafana abathi bahamba neMexico abahambe napho usho ukuthi akusibi inkosi ngoba ihlangene phela manje isanda wami iphakathi yinkosi iphakathi wena abhakaniya uphakathi wena amaZulu wena Arrows uphakathi kufanele manje sibe yinto eyodwa sibe imbube ngoba umzansi hayi ukuthi iPirates Chiefs lo yothi kwama neMexico uyokhala upelepele uziwe nje Mshefi so lezo zihamba neMexico zekhosi ziyokhala upelepele kule game okhala upelepele kuyo oSamuel Kedumbe engaka nkosi yami inyembezi umleni amaphoyisa umshishi akasingene la kanti Mkumi umshishi nimsaphi umshishi ngingayiphendula nami yakhe yi-senior player leya you need umuntu omdala ma uhamba nengane umuntu oyihambile le ndlela we've seen umshishi kwi-AFCON a leader team we've seen umshishi kwi-CAF simbonile umshishi I mean not kwi-CAF kulokunjani yeah kwi-CAF ne-Sundowns we've seen umshishi kulama friend webafana bafana yes legs azivumi now but i-leadership yakhe into yenza umshishi abe lapha to lead labafana yazi ibhola Mshefi ayiqali khona la egroundini iqala nase dressing room iqala na ku training grounds yonke lana ukuthi masibuya ku training siyaphuma se dressing room siyaphuma e dressing room siyodlala ebaleni uyayinid leadership uyamnida ukuthi ngubani ozophelezela labafana so mina ngingasho ngisithi enye yezinto ezimenze walapha ngiyavumelana ukuthi uyayinid leadership uyamnida umuntu omdala wasiyala ukuthi ayo retirement team leya whereby sizothi hayi sikunikeza ipackage yakho yahamba but umshishi i-leadership yakhe no hayi weshane yazi kwathe wayibeka ngabe yami ngoba naso uchaza vele ngoba vele ngathi into enengqondo iyafuna ngoba noma ingasadlalanga yena impela isikhathi esikhulu ngabontwana borile and motivated kunomshishi la hayi yazi i-legend yakhe yazi ke manje wangilapha ade ngalaphekile yazi umuntu ofana nawe uyakwa azi ukungilapha ke manje sengingcono ngabe yami sengiyazi ukuthi manje umshishi ingane isipiliyo exactly you need that player akhulisa ingane exactly noma yena angeke azakwazi ukuthi adlale mhlawumbe lo 90 minutes kodwa yena mhlawumbe angadlala la ko 20 ko 30 exactly ukunikeza le ndwana isipiliyo umqeqeshi ke ungamfaka ama minutes angakho uzwana uzwane mawuleader kulapho umintroduce khona uzwane to control the tempo ye game ukuthi lezi ziphezulu ziyagijimisa thola uzwane uzokubambela ibhola very slow uzwane very slow so mina ngiyakholela ukuthi uzwane umnida lapho umnida khona uzwane kakhulu it's when you lead mawuna 2 goals uyamfaka uzwane uzokubambela igame uzwane uzodlala ngebhola uzwane 1-2 1-2 1-2 iphele igame so uzwane kulapho esimnida khona hayi nkonkabi yami ngibonga kakhulu ka andesivala nje ngino ogcina umbuzo wena ujabule ngendlela umqeqeshi ethathe ngayo abafana waselecta ngaye isquad sakhe
ungitshele nje uvolo wakho ungasabi ungitshele nje iqiniso ukuthi cha wena la uhlaba khona uhlabe la ujabule khona ungitshela cha la ujabulile bese ungitshela ukuthi ekugcineni ama results njengoba sihambe kanje siyophuma namanga. I can't always blame Hugo Bros. Why umkhelele yena? Our South African. Uyasazi better yena. Why umkhelele? Ngiyabazi akusikala ngo Hugo Bros kuphela. Why umkhelele? Umkhelele ushiywa iflight la. I mean akashiywa iflight yona akatholi visa izinto azimhambeli kahle la as an assistant coach. Awusho ukuthi idlozi leliya. Belikhala lapha kumkhelele. Phela singabantu bedlozi thina singabantu thina. Singabantu. Awusho ukuthi idlozi lethu lapha ya ispirit sama players wethu awashiya ukuthi hayi wena nguwesibhayizisi. Mina ngisolo umkhelele. Uyabazi better. Hayi ngizwa kahle ke ngabe yami kodwa ngithi ke kuzofanele ukuthi ke bafana ebesicela ukuthi ikibuye la ekhaya ngoba kuloku okudlule nijike kusemi final nangaqamba amanga ngithi bajike kusemi kuloku kwi AFCON angajiki indawo ngifuna la World Cup ngifuna la into yomhlaba ngifuna la kona manje ningama champion amabili isanda 1 iyadlini yami into ethi mayihle nginihlangane kanje ngifuna abanye abedubula abanye befike abanye bedubula abanye befike ukhale kwasha ukhale unasibamba bafana kuyanayo la na umlomo ungathethi manga siyabonga Nkosi Danke Mshefu ngiyabonga futhi love